Kanti ezingenele osukwini umphakathi wasemahlabathini e-KZN ukhala ngokungahlaliseki ngenxa yokuhlaselwa izindlovu. Kanti mumva nje lo mphakathi wasemahlabathini endlebe esigodini saseThaka kawusahlali neze emakhaya ngenxa yokuhlaselwa yilezi ndlovu zifika zitheleke emagcekeni akhona zibajahe khona kube nzima kugcine kubaphoqa ukuthi mababaleke egcekeni bazishiye khona. Kanti ngokusho kwabezindaba babika ukuthi lezi ndlovu zifohle esiqiweni iMawana Game Reserve nokuyisiqiwa esiphethe laphana-ke uVan Deriwat ose-Vryheid. Kanti lo mphakathi ubusunxuswa ukuthi uyacela ukuthi kunoma ubani ongaba nesixazululo uyacela ukuthi awulekelele ngoba kade bephumela obala bezwakalisa ukungaphatheki kahle nokungahlaliseki kwabo ngenxa yalezi ndlovu, kepha akekho ongenelelayo odabeni lakhe. Buka lesitethu kuhle TV nazi indaba esikuphathele zona, sicela ungakhohlwa uncofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo